Angibingelele kubathandi bomculo, ngibingelele kakhulu kubathandi bomculo kaMaskandi. Obingelelayo ke igama lakhe ukwazi kwakhe ungwakamfeka. Ngidabuka eNdwedwe, ogunjini ngokwendawo. Isizwe esikusona semaqadini. Njengamanje ke sizomthulela umsebenzi wethu esiwuhlanganise nabafowethu, iqembu lethu ama junior. Cishe ke abakhona endaweni sebeyawazi, nabanye abambala bayazi ukuthi kuneqembu elikhona. Njengamanje sizomthulela i-album esisebenze ngokukhulu kuyimisela, nesithemba ukuthi izofika ithole indawo kunina. Siyacela abathandi bomculo wonke nje kaMaskandi basamukele, singabafana abancane, sekujabulela ukuthi sikhuthazwe, sikhuliswe ngendlela efanele. Vele amaphutha asazoba khona. Siyathemba ukuthi lokho esikwenzile kukhulu enizokuzuza mhlambe, ngoba siyazi vele ukuthi abaculi abaningi sebevamise ukuthi bagxile kwi-message, abanye bagxile ekutheni mhlambe bayihawu, bayagadla. La kuthina-ke cishe siphethe kakhulu lokho kuthinta impilo. Njengengoma nje sinayo, sinengoma yothando lapho nje sikhuluma ngothando olwamanje-ke lunento ezihlukile, ikhona ingoma enjengaleyo. Sengijabula ngithi ngithola umuntu ongithanda, oh yeah, awu badlala ngami umuntu. Bese ngijabula ngithi ngithola umuntu ongithandayo, oh yeah, badlala ngami umuntu. Uthando lwamaqola lolu, sidliwe imali kuphela nje, olwamaqola awulolu thando le. Olwamaqola lolu thando, olwamaqola we, awu abantu basidle manje. Yangixoba le ndaba yoluthando, iyangixoba. Usuthandela lapho nakho nje, ingakho ngakhetha. Hayi wena uthanda imali yami, imali yami, hawu. Ikhona ingoma la sibheka khona usizi olusehlelayo singabantu siphila. Leyo ngoma ngicabanga ukuthi ukuyidlala kwami akuve ngoba ngivusa iy'nsizi, kodwa ngizama ukuthoba abantu ukuthi kuyenzeka ukuthola ukuthi wena utshela ukuthi inkinga yakho wedwa, kanti sibaningi siphila nazo. Kuyikona ukuthi ngeke sihambe siyitshela abantu, so ingoma isuke ikududuza ukuthi kuleyo nkinga onayo akusiwena wedwa kuleyo nkinga. Lolusizi lwami, lolusizi lwami ngeke liphele, ubuhlungu bomhlaba ngeke buphele, ubuhlungu bomhlaba ngeke buphele. Wangishiya umama ngasala nje, wangishiya ubaba ngasala nje, wangishiya abazali ngasala nje. Abakithi bangishiya kulomhlaba, ye kuhlele kunje kulomhlaba, wo kuhlele kunje Kulomhlaba hlala kunzima, kulomhlaba hlala kunzima. Siphinde futhi sibe nengoma lapho nje kufanele sikhumbuze khona abantu. Phela ushuni engikuwona-ke abaningi bayawazi, ngeke ngize ngiwuchaze ushuni engikuwona. Fune ngikhumbuze abathandi bawo ukuthi vele usuyindlala vele abantu abayiculayo lento esiyenzile thina-ke. Ngalokho-ke sinengoma la esigroova khona, esingekho esingafuni ukuthi uze ube serious, ngoba umculo kahle kahle uyingxenye entertainment. So siyenzile-ke ingoma enjengaleyo la sigroova khona, sikhuluma nje ngokuthi kunesikhathi la ufanele uyidlele khona imali yakho njengoba vele sisebenza kanzima. Bengicela ninge bengicela ninge isikhathi siyavuma, bengicela ninge. Ukhathazwa yini wena mangihlele ethaveni? Wena ukhathazwa yini mangidla imali yami? Wena ukhathazwa yini mangihlele ethaveni? Wena ukhathazwa yini mangidla imali yami? Ngidlela imali yami nje, isikhathi siyavuma. Ngidlela imali yami nje, ngidlela imali yami nje, isikhathi siyavuma. Ngidlela imali yami nje, ngiphathe lo baby, ngiphathe lo nunu, ngiphathe lo baby, ngiphathe lo baby, ngiphathe lo nunu, ngiphathe lo baby. Ukhathazwa yini wena mangihlele ethaveni? Ukhathazwa yini wena mangidla imali yami? Ukhathazwa yini wena mangihlele ethaveni? Ukhathazwa yini wena mangidla imali yami? Ngoba isikhathi siyavuma. Ngiyacela ukuthi ngibonge kakhulu kubafowethu bonke abangilekelelile kulo msebenzi, ikakhulukazi umfana futhi ngwagumede, ukungithatha nje la bengihlezi khona, wangibeka eGoli, wangisusa eGoli, wangisa e-studio edowntown, nokuthi e-studio ngifike ngithole umuntu onjengobhuti uGatsheni umzamo, afike abe nesineke abe naso, nokuthi ngithole abafowethu-ke laba abanequality emculweni. Angeke ngize ngibabaleke, kodwa nizoyizwa mase nilalela ingoma ukuthi ngisebenze nobani. Bese ngibonga kakhulu abafowethu abangibhekhelile, okunguShebelezi ehlangene neDlalisuthu mfokaZulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu enikwenzile, beningenzeni mina kodwa benenzela abathandi bomculo ukuthi bezwe lento esiyifisayo. Ngibonge kakhulu-ke nakumndeni wami kakhulu, abafowethu engizalwa nabo, bayangeseka kakhulu kuko konke engikwenzayo, kusuke ekuqaleni kuyofika ekugcineni, kube umphakathi wakithi okhunjini, umphakathi wakithi eNdwedwe, zonke iy'nkalo ngiyabonga. Ngiphinde ngibonge futhi namagoso angikhuthazayo ukuthi ndoda lento yenze, mhlawumbe ungayithatha indawo yethu iveze kwindwedwe-ke yonke. Ngikhona-ke manje, ngiyacela bathandi bomculo kamaskandi, ngicela kakhulu ukuthi ingoma mayiphuma, ngicela nihambe niyoyithenga esitolo, izotholakala-ke nakuma-download, akukho la engezotholakala khona. Ngiyabonga. Ngidlela imali yami nje.